Siphinde sinibingelele ke babukeli beNtuzuma TV. Kusawuyena uSandile lo mfana kaMankulu. Namhlanje silana kwaMashu sibiziwe abafowethu lana njengoba nibabona nje emva kwethu nangu nomunye umfowethu la eduze kwami uzothi kusinabela kabanzi. Lana umfowethu usibizile izolo wathi mfowethu singabasebenzi baka Durban Solid Waste sinenkinga lana khona into umkhubo osanda ukuqala ukwenzeka lana khona singaboni kahle endaweni zokuholelwa kuya lena le kodwa ke ngeke ngisanaba kakhulu mina ngizodedela nangu umfowethu ukuthi athi ukusinabela ukuthi njengoba silana nje sizokwenzani ngibona njengabasebenzi yizona ziphi ikhala zabo yini eyenza ukuthi beze begcina bevuka namhlanje beza lana mfowethu unjani kodwa Ngiyaphila unjani mfowethu? Hayi sikhona mfowethu mhlambe ungatshela ababukele ekhaya ukuthi umfowethu ugama ubani and njengoba silana nje futhi sizokwenzani. Ngikibonge mfowethu igama uSandile wakaHlophe ohlalo wabasebenzi abasebenza kuma contractors under uDSW namhlanje singabasebenzi baInc okuyintuzuma iNanda uMashu nengxenye yeNewland West neWest kanye nabase Claremont esihlangene ngakho la namhlanje mfethu solethe ikhalazo zethu kuningi ukuxhaphazeka okwenzakalayo njengoba sikulama contractors esikuona ngaphansi kwa DSW okunye okungakubala nje okusemqoka imali kube noshintsho lemali imali ade eholwa ehliswe kakhulu ehliswe ngo4000 imali ade sehola monthly with no reason sitshelwe ngomlomo nje ukuthi imali yehlisiwe nakhona sitshelwa amakhansela ayike into eqhamuke kumasipala ezosi-address ezabasebenzi abasebenzela amasapha ngaphansi kwakhe ukuthi basebenzi ningathukumanizwa kuthiwa imali siyehlile esikuzwa nje sikuzwe ngokhansela sakuzwa nangenkampani esisebenzelayo so imali yehlile iswa ku8700 basic isikumalini manje isik4000 ayilingani khona bathola 4.4 4.5 4.7 uma sibuza ukuthi kwenziwa yini masipala ubona izimo zempilo zenyuka kanje eSouth Africa kunzima ukuphila usehlisele imali ireason abazanayo bathi basuse kwisector yaka civic basifaka kuya ka cleaning okusixakayo ke thina sabasebenzi ngesikhathi sisaka wa civic bese hola imali efanayo sonke ithe kulonke wonke ama subcontractors under direct uDSW abehola imali efanayo kusukela ngoMarch kulonyaka ayifani imali esiyihola nje wasesila ka cleaning nama rates akaze sitshelwe ngama rates uma sibuza ngama rates ayekho phumile obala ngama rates sibe sesenza uhlelo ke sasu Inc sakhipha ithimba labasebenzi abazo representa wonke lama subcontractors ala ku Inc sase sinikela eofisini lika mayor masifika eofisini la mayor wase umeya ekhipha ithimba lakhe okukhona nobaba kwakuthiwa uNtombela wathi singawashiya ama grievances zakhe ethu kuyena sahlala ke nethimba lakhe bathi bayasizwa bathuka ke bona ukuthi imali yehlisiwe nathi sathuka ke sabasebenzi ukuthi office elikhulu kangaka eThekwini ekuyilona eliphethe umasipala elika mayor alazi ukuthi imali zabasebenzi zehlisiwe basebenza sibanikeze amasonto amabili belisebenze lolu daba